ukuthi uNkulunkulu lezinto uzicreate kanjani. Uya ozobhala incwadi eBhayibheli uzositshela ukuthi intaba ivele kanjani. Okay, abasaziyo le story bathi uNkulunkulu wathatha 6 days ucreate umhlaba wonke esiubonayo. Okay, day 1 lento oyiphuzayo, lento ogeza ngayo, abayibiza amanzi, leya ehamba laphaya, lento swima ngayo, uNkulunkulu wayicreate ku day 1. That means moyo uswima ku day 1. So day 1 bokhona amanzi, day 2 okay, day 1 still bokhona ilight. Bayingakho bayaziyo le science, before ilanga liphuma kuba khona ukukhanya qala. So kuba khona ukukhanya then the sun, ilanga lelo libonayo ku day 4. Cabanga lezinto siza nobani, lezinto siza nalomntwana lo abathi muhle, because wonke umntwana ozalwayo uzela ukuzoletha imessage emhlabeni. Ngizwa wonke umntwana ozalwayo nawo namabe bakusena uyusene ukuzoletha imessage emhlabeni. Ngamanye amagama, cabanga if Moses died, if inkosi yakwasikhumbulala bese wazi kanjani ukuthi uNkulunkulu lezinto uzicreate kanjani. Lento inyathelayo abayibisa umhlaba kahle kahle unyathela uday 3. Le oyibonayo kahle kahle okay, bathi ngo day 4 wa create the sun, wa create the moon, wa create the stars. Day 4 bathi ngo day 5 le yamfene ekhangeni dustbin wa create ngo day 5. Nazo zonke ezinye ilwane wa create nezihlahla day 5. Ihlathi ozohlala phansi kwazo day 5. Okay, day number 6 bathi uNkulunkulu wa create umuntu. Bonke abantu babonayo uday 6, bathi day 6 wathatha la mhlabathi loya, waka day 3 wamphefumulela makaqede kwaba umuntu uwe loyo. So mina nawe we are at day 6, abasaziyo le story day 7 uNkulunkulu bathi waphumula. Okay, bese yazi kanjani lento if uMoses bebambulana asisengcedile umuhle and umuhle the way umuhle ngakhona into kumele siyenze kumele sikuprotect, because you've got something for the world, you've got something for your family. Lo mntwana makazalwa uzalwa kuba ba slaves, kuyahlushekwa bacindezela ile yankosi abayibiza ufana. Mara guess what, izinto zalunga le day kuzalwa uMoses. Guess what, nawe for the fact yokuthi kini kuzelwe wena ayizinto soba so, because every child is born to bring a message. Umuntu ogreat kini okumele bamprotect and wena wonke bayaprotect, okumele bamprotect uwe because uza nezinto ezinkulu empilweni. Xoxa le story ngiyasuka kuhle. Wena uzoyenza ichoice ne bese sihamba sophumula again. Okay, the story engisicoca everywhere is abomama abayi2 wena uzoyenza ichoice. Umama number 1, umama number 1 uzongena ngemistake kule story. Uzongena because umntanakhe uzozibulala makaqeda besabhala iletha. Iletha yakhona bathi lo mntwana wabhala ukuthi la ekhaya anikho fair, la ekhaya angimthandi. Abanye abantwana bayajive andifuni mina ngiyojive, abanye abantwana bayajola mina andifuni ngijola, abanye abantwana bayaphuza hayi ukuthi baphuza baze badaba what uyabhalela thina esiphilayo bese nasibulala. Abanye abantwana hayi ukuthi baphuzele ukudaba bayaphuza nje la ekhaya andifuni ukuthi umuntu ajabule. Makaqeda wathatha le letter wayishiya wazihema makaqeda cela ukukhaya yona. Angithi wena ufuna ukusikhipha egamini, mara according to his story sempilo wena usegamini, ngena egamini ntwana usegamini bafake wena eskimini, awusuyi reserve, awusumuntu ohlala ebhenjini abukela abanye abantu bayenza izinto. Okay, wasicisha ugel wasikhipha girl baluleke ngani, it's very important. Mangicabanga le message is all that it's not just very important, it's very important. English. Very important. Why very important? Because ukuba kwakhe ugel kusho ukuthi unevelu. Nabamprotecta ukuthi bayam-abuse. Nabamprotect, nabathi ungahambi lesi equation why bayaprotecta. Njengalo mama, why bamprotect? Because umuhle. That's why she protect again. Umuhle. Khona abanye beba-complain la. Bakise emachitshini kimi ngamabomu. Bayaprotect.
Bazinto ezazinto abazenzayo kini. Kahle kahle protect. Why don't protect? Angifuni bangiprotect. Siyaprotect umuhle. Umuhle. Okay. Lona ke wasikhipha egemini. Wathatha le letter wayishiya umama number 1 wayihambisa kumngane wakho kunye ngelanga after funeral. What? Umntwana munginikeze iletter. Lo mama lo ngicela ukumbisa umama number 2 lo abangibonisa le letter. Yilabo mama abasile. Lo mama osile wasenza ngathi hayi Jomya ngingawani kuzolunga. Abantwana abazi kanjani. Kanti afterwards uzothena ahamba yoxoxela abanye abomama. Makaxoxela abanye abomama abasile abafana naye. Baxoxa ngalo mama ke. Bathi abantu abazali yazi bayenza ngathi bona lezi zinto abasenzanga basasebancane. Umntwana ngasasibulala usanga ukuba strict emntwaneni wakhe. Asithathele umntwana walo mama ukhuluma kakhulu. Umntwana kamama number 2 wayedecide ukuthi akafuna zenge uzomnikeza nanoma yiphi ifreedom ayifunayo. Istory bathi makamkhulisa wathi nanga uyajola letha nomuntu ojola naye la ekhaya. Simazi. Ajole noSipho mama nangu Sipho. Aporego uSipho alanda usithe mama nangu usithe. Alibela bachinja kanjalo. The day ugirl akhula bamthina nabafana bahamba ngenyawo. Wafuna abafana bahamba ngemoto. Abadala kunayo. Khumbula umamakhe balethe mntanami. Uyabalethe mama lo uNewo. Okay, umama Jabula uNewo. Bakhula because into mawuyenza ugcina soyijwayela. So lo girl wagcina sekajona nabantu abanemali. Bokhona kabala girl umuntu responsible for ukugcwalisa ifridge. Bokhona umuntu responsible for ukubhadala ama-Netflix nama-Showmax. Bekaphila kamnandi umama lo mntwana. Makubukela i-TV, mina i-TV ngibukela nge-TV. Laphaya bebayibukela ngesnack esiserious. Dliwa iMagnum. Mara gesa ukuthi iMagnum ize kanjani. Ize ngomjolo walo mntwana. Lo mama wabona ukuthi yazini mujolo kiskem. Wathi-decide ukuthi uzothatha lo mntwana amise eklinika ayomjovisa ampreventisa. Kanti makampreventisa umkhayi license yokuthi alale nawo wonke umuntu. One day athi uyoprevent. Bathi abodokotela badiscover ukuthi igazi lakhe liyabola emzimbeni wakhe. Bathi angeke ayiqede i4 days. So lo mntwana lo bagcina bam-admita na2 days le ebepredict udokotela. Umama khona weza wamvakashela. Umntwana wathi mama ngicela nje before ngifa unginikeze nje just one cream. Wathi umama ke yini? Wathi ngicela kusasa ungisele nesinkwa because njengoba igazi lami libola kaso liveza amathumba kaso. Nana yini amathumba ngesipedi? Yeah, liveza ama-balls. Yes. Yeah, liveza amathumba la. So uvela leyo nto leyo and umzimba wakhe wonke uba buhlungu. Athi lo mntwana mama ngicela ungisele nesinkwa at least upresse bonke lo bovu kuphume so that at least noma ngife nge-right. So kwilanga lakusasa. Okay, weza nesinkwa umama khona wayenza lento lo mntwana ayishoyo. Wampressa amathumba. Makampressa lo mntwana bekakhala kabuhlungu. Makakhala kabuhlungu bonke abantu abavizithile la esibhedlela babheka lo mntwana nalo mama lo. Lo mntwana lo wathi mama ngicela nje favor yokugcina ncini. Ngicela uthathe lesinkwa lesusile. Ya mama akhe wayenza njengawo. Yeah. Yabo. Wacabanga lo mama. Why lo mntwana ngihisa lesinkwa? Wathi umntwana mama ngalesikhathi lesi mina ngithola nabantu abadala bakholisa ifridge besidla sonke. Ngalesikhathi ngihamba nabantu bemoto wena mama buudla nawe. Angeke ngife ngiyi-1 idla mama. Umama khona wasamsenza nice and cha ukhumbule bonke abantu bambhekile la ewotini. Umntwana uyakhala phakamisa ne-voice idla mama. Mama idla besidla sonke idla mama. Lo mama wacabanga iqhinga wathi athi ngimkhuze. Mntanami ungaphindi uhambe ebusuku. Mntanami uyekela abantu abadala. Okay, omunye ngazi ukuthi sokulate. Vele sokulate. Yenza ichoice. Mama number 1, mama number 2. Mama number 1. Mama number 1 ilo wena ungakufunda ukuchuzela abangani bakho. Ngokuthi labangani bakho bayabhenda. That's why uyaprotecta ngoba umuhle. Uyakuvikela because umuhle. Because umama number 2 makangakunikeza yonke into oyifunayo for le mpilo. Impilo izokhawatha. But lo mama wathatha ibasket wathungela uMoses lento le makaqeda wamfaka phakathi wamprotect. Okay, ngicela ukuyisho kaso lo yenza lo shift away. Okay, ay ngisho lo shift
Ngikhuza kwami umntwana nami. Yakhuza. Okay. Ngikhuza kwami umntwana. Okay. Basuke baprotect. Lalelani ke bantwana bethu. Yazi masithi kuwe seyisho ngamabomo. Yeke lo kampani ngiyaprotect. Yazi why? Ngoba umuhle. Oh. Asilandela khona istory sicala khona. Uthisha wethu we science uthi istory somuntu sicala la khona umama ka pregnant khona sikhumbule. Mara inama njengaku Moses iphumile nizalwe kune law eSouth Africa bathi bonke abantwana